Buzz SA to all social media platforms. Location ngikuphi? NgikaMayithanqaze. Ngizodansa zonke inkinga zami, ngikhiphe bonke ubuhlungu engibuzwayo enhlizweni. Emva kokuthi ngibe nabantwana abawu3, ubaba wengane yesi3 akafuni ngisho nokuyibona indaba yami nengane. Ngadecide ukuthi ngihambe ngiyovala inzalo. Akekho umuntu esifazane-ke ongafili ipain after ukuvala inzalo, especially mangabe usa under 35. Ngabona ukuthi angiyeke amayithanqaze-ke ngiyoyithanqaza, ngithanqaze inkinga zami zonke. Ngisabhizi-ke nami ngidliwa yiloko okungidlayo ngaphakathi. Kunobhuti laphayana ekhoneni man, amehlo akhe athe njo kumina, ufocuse kumina. Hayi lo bhuti asondele-ke sihlale sobabili etafuleni. Mina-ke ngile ntombazane-ke eyidlela amavenduki, into ebabayo othi mangabe uyiphuza kube ngathi uJesu uyabuya. Uyabona nje lonto leyo embi ngale ndlela le. Hayi-ke lo bhuti-ke ubhizi ahamba ngolayini amavenduki ayasondela na ubhizi ushaya ibhiya yakhe. Kumnandi ziyakhipha etafuleni, itafula lifudumele kuyashisa etafuleni. The following morning umina endlini yomfana ngigqoke i-t-shirt yakhe. Uyabona that moment mangabe usugqoke i-boyfriend's t-shirt. Ngibraya amaqanda la ngimlungisela ukudla ngibhizi. Yazi lo bhuti mengihlangane naye laphana ngimbuke ngamdelela kanti angazi ukuthi unendle enhle kanje. Ngibe nje ngamdelela ngathi lokhu kodwa-ke because ngiyalidinga uthando, because ngisukile ekhaya eMzumbe ngazala eThekwini ngoba ngizofuna amatoho, indawo yokuhlala nginayo kahle, ngihlala kamzala ohlala nendoda yakhe, isimo sishubile kumuncu kamzala bayashayana everyday, bashayana phambi kwami. Ngathi nje mengithola uthando lo bhuti ngizodistressa ngaye. Ayike ubhuti-ke i-weekend yonke ngicela ukukutshela sayispenda lapha endlini mina naye. Sithandana, yazi ngaze ngamthanda. Yabona ngambona ngathi we fell in love in a hopeless place. Ngacabanga uRihanna madoda. Ngamthanda sathandana kwaba mnandi the whole weekend. Ayike Monday-ke ekseni mangabe sesiphelezelana lo bhuti uye esipanini uye emsebenzini, nami sengibuyela lapha kamzala endlini kamzala. Lo bhuti-ke before sihlukane athi kunento engifuna ukukutshela yona mangabe sezofika esitobhini se-taxi sezogibela. Lade sikhona akusiyona indawo yami yokuhlala, ikasisi wami omdala, bengimgadele nje ngoba uvakashile uye emakhaya thizeni kunombondo kuphi uye embondweni, so bengimgadelile for i-weekend. Mina ngihlali laphayana, so ntambama mangabe sesiye endaweni yethu la esizohlangana khona, engizokuhlangabeza khona esitobhini, ngizokutshengisa mina le ngihlala khona, akusiwo umuzi wami lo. Ake sihlanganeke noNhlanhla ntambama, uthando lethu lumnandi liyavutha, luvutha amalangabi, livutha bhem. Sihlanganeke ntambama-ke sihambeke, we are walking towards indlu yakhe. Mengifika endlini yakhe, Jesu Maria ma, nwe madoda, umkhukhu ngiyawazi. Dala ngihlala emkhukhwini, kodwa loyana bekunamawindi efile, kufohlofohlo idindi, bushiwe igceke, amawindi afile, nasendlini nje silele eragini eliqothukile, alingi incinzi ubusuku bonke. Kodwa uzothini-ke mangabe ulele eduze eceleni kwesithandwa sakho, uzobekezelela yonke into. Vele mina nomuntu wami selokhu sahlangana kaMayithanqaze, asiphindanga sahlukana, bese sihlala ndawonye vele. So ngalokho ngibala amalanga ukuthi umuntu wami usezohola. Mangabe sekushoda amalanga ukuthi ahole, ngimphelezela nje ekseni esitobhini eyogibela i-taxi, ngimtshele ngithi umuntu wami yazi ukuthini, mina ngicabanga ukuthi wena ngoba umkhukhu wakho right, ukuthi nje ufuna ukulungiswa nalaphayana ukuze kuhlaleke kahle kufudumale. Mina ngeke ngikwazi ukuhlala endaweni enje. Mangabe kuwukuthi ufuna sihlale sonke, uhlale nami, kuyomele siyilungise le ndawo. Ngizocela ukuthi sithandwa sami ufake amawindi ekupheleni kwenyanga, mase kuthi labo sofa bakho sihambe siyobakhavisa, or sithenge indwangu, or sihambe siye ebantwini. Ukhona umuntu ongasenzela i-discount esengikhulume naye ngemali engaka ngakukhavela osofa bakho. Ngicela ukukutshela sawulungisa umkhukhu. Umkhukhu wavuthwa, umkhukhu wavuka waba muhle umkhukhu. Sasithandana-ke, sesithandana kahle-ke, nami sengijabulile, sengiyazi ukuthi hayi-ke manje senginendawo le engihlala khona. Ngokuhamba kwesikhathi-ke sisathandana kanjalo nomuntu wami, ngase ngilanda iy'ngane zami. Angisho nginey'ngane eziwu3, eziwu2 zisemzumbe, eyodwa ihlala kababu wayo.
ngalanda iy'ngane zami-ke zabuya-ke ngazohlala nazo khona la nomuntu wami. Hhayi sihleli-ke kumnandi nomuntu wami. Ngelinye ilanga umuntu wami ahambe kaye ematshwaleni angishiye mina endlini ngilele. Bengifuna ukuhamba naye kodwa athi hhayi sala muntu wami. Abuye kumuntu ematshwaleni, mekabuye ematshwaleni umuntu akadakiwe umuntu, akangithukanga kanje. Angithuke azangithuke nangey'ngane zami ukuthi ngifika nohudu ulayini ley'ngane la zinesicefe, ziyahlupha, ziyinkinga nje. Angithuke umuntu angithuka aqede lapha athi pakisha iy'mpahla zakho uhambe. Phuma endlini yami angikufuni. Yeheni webantu mina-ke ngipakisha ebusuku ngiqoqa ngihamba ngiya kakhazini ngiyonokha kakhazini ebusuku belele ngihamba nohide ley'ngane zami. Hhayi-ke umuntu-ke abuye-ke axolise sixolelane sibuyele endlini. Hhayi yilo nto-ke ukuthi mekadakiwe siyathukana ubuhliphuhliphu uyangithuka angixoshe. Yiloyo nto nje. Kusho ukuthi nami vele indawo yokuhlala anginayo kahle. Nabo abantwana bami sebebuyile sebeqalile isikole. Akusekho lula ukuthi ngibabuyisele eMzumbe. Futhi nami sekumnandi ukuhlala nabantwana bami. You know that painful feeling oyizwayo njengomzali ungahlali nabantwana bakho. Bese kumnandi ukubabona abantwana bami every day ngibabona bekhona la. Le ndoda ingithuke nangaloko ukuthi oqala ngisendlini yayo ngiza nabantwana benye indoda nginikeza labantwana uthando ukudlula yona. Yeheni webantu ngangizama nje sasithandana mina nalomuntu. Khona isikhathi-ke la engahamba-ke ngahamba isikhathi eside-ke vele khona. Kwakunemali encane engangiyibekile ngithi ngizohlala kakhazini wami kancane mangabe kuwukuthi ngiyahluleka kakhazini naley'ngane ngizophuma ngihambe ngiyoqasha. Ayike mina angazi ukuthi kwenzakalani-ke sengibizwa osisi bendoda. Bengibizela khona lapha endaweni yendoda. Ayisifike-ke impela sifike zigcwele iy'ngqungqumbela zakwabo osisi bendoda bagcwele indlu. Baqale bakhulume-ke baxoxe-ke bakhulume bathi banesifiso sokuthi bangikhiphele amalobolo le ndoda ingilobole ukuze ingakwazi ukuthi each and every time isixabana ingixoshe lendlini. Kodwa-ke ukuze bangilobole bazocela ukuthi iy'ngane ngiy'thathe ngiy'buyisele kubaba wazo. Jesu, uchuza kanjani indoda ova iy'ngane zakho? Kodwa ngoba indawo yokuhlala ngangiyidinga futhi nomuntu wami ngangimthanda. Unyaka busuzophela by that time. Ngibuyisele iy'ngane eMzumbe ngithi bantwana bami it's just for isikhashanyana nje. It's for isikhathi esincane yonke into izolungiswa soyilungisa mina nobaba wakho. Othi sishade after umshado siyayilungisa into. Hake futhi bangiloboleleke ngibuye endlini yami ngihlale nendoda yami kube mnandi nje sesishadile. Sekumnandi ngihlale nomuntu wami. Umuntu wami mina ngimtshelanga ukuthi inzalo ngiyivalile. Ubhizi yena uyangibuza wakabambi lapho kuhamba kanjani kanti wonke lo 3 wey'ngane wayibamba kanjani mangabe uzohlule ukubamba la ngoba nami elami iqanda lishaya khona nginayo ingane eyodwa. Yini inkinga yakho ungabambi? Idla amavithamini. Umuntu wami Nkosi yami ngiyambona uyazama ungithengela iy'pinashi ungisengela yonke into healthy ufuna ngibambe nje. Kusamnandi kanjalo-ke ngihleli nomuntu wami ngimtshele ngithi mina hey angikho happy iy'ngane zami ziyahlukumezeka emakhaya. Ngicela ukuthi ngiyilando kwesikhashana kancane la ngilungisa indaba yasemakhaya lo muntu oyihlukumezayo obuyile emzini wami ohlala emakhaya ubhizi ubhonyana ney'ngane zami every day zihlezi zikufona zihayiza. Ayindoda-ke ithi ngoba phela ngishade nawe ngeke ngikuvumele ukuthi uhlukumezeke ngikhona. Zilanda iy'ngane zakho masulungisa indaba inkinga nobabwazo zambe ziyohlala kubabwazo. Vele iy'ngane zabafana ezababwazo akusizona ezami ley'ngane ngiyifuni la zihlalise for isikhashanyana. Hhayi-ke zibuye-ke iy'ngane zami-ke sihlale kube mnandi futhi. One of the weekends ahambe kumuntu wami kade umuntu wami wagcina ukuthi aphuza abuye azongithuka. Ahambe kumuntu wami ambophuza. Mekabuya-ke aqale phansi la agcina khona uzongithuka. Angithuke kusho ukuthi-ke nengane yami-ke leyo mfana endala isiqala ukuba ibhoxongwane nayo igibele phezu kwakhe imuthuke nayo imthuke izikhuluma ukuthi okokuqala la ubaba uyasondla ubaba wethu ukhipha u500 for ubhuti wami omncane nami ngikhiphe u500 1000 lekha kudliwa imali yababa. Ikhuluma ingane ikhulume kusho ukuthi hey la madoda ayakhuluma womabili kuthukwane-ke manje sekuyindoda thundoda-ke labantu abathukanayo.
Indoda yami sho ukuthi lesigameko esenzekile sidine sayicasula sayiqeda umoya. Ngakusasa ekuseni mangabe sengiphelezela indoda yami emsebenzini on a Monday morning, ingitshele ukuthi yona ifila kanjani, ifile ngathi mina nezingane zami sihlanganyela yona le ndoda emzini wayo, si against le ndoda emzini wayo. Ingitshene le ndoda ikhulume ngalendlela leyifila ngakhona, ikhulume igeqa amagula. Kucaca ukuthi yo yazi yankulu indaba. Mase iyangitshena le ndoda ukuthi ngizocela ukuthi-ke mfazi wami ngikunikeza just a month ulungise indaba zakho, le ngane lezi angifuni emzini wami, or okanye wena uhambe nazo nibone ukuthi niphuma kanjani. Ngiyakuthanda ukukuthanda kodwa ngifuna ukuhlukumezeka. Ukukushada ngangikushadela ukuthi sakho umuzi, ayi ukuthi ngihlukumezeke. Le ndaba ngangithi siyilungisile ekuqaleni ukuthi izingane zabafana ezababwazo awushadi nazo. Manje le nkinga engangiyisolva singakashadi isikhona la. Hayike ngivume-ke nami ngithi hayi le ndaba ngiyayibona i-wrong, ngizoyilungisa. Ngiyaxolisa mangabe ufile ngathi ngivuna iy'ngane, ngizoyilungisa le ndaba within a month ngizobe sengiyilungisile indaba izobe seyihambile iy'ngane. Ifike-ke i-weekend elandelayo indoda yami ingishiye endlini-ke futhi ihambe iyophuza. Ngithi ngiyakucela nami ngicela ukuhamba nawe, kade ngagcina ukuphuma, kade ngagcina ukuhamba, dala ngagcina ukuphuma. Velani ngiphendule ngokudelela ukuthi umfazi angisho wachuza ukushada. Umshado-ke lo mfazi uhlala ekhaya akaye ematshwaleni umfazi. Like ungangizwa kambi, mina nendoda yami siyathandana during the week. Inkinga yethu i-weekend. Sixatshaniswa i-weekend kuphela. Mina nendoda yami sixabana nge-weekend qha. During the week sithandani, sithandene, sibambene, kumnandi. Ake mina sengithola i-call ukuthi indoda yami nomfana wami omdala bafike ematshwaleni baxabana, bagwazana. Kwaba ubuxhaphaxhapha nje igazi, kwaxatshana nje impela into ongazange wayibona. Kuthiwa bafike banqemuzana ngey'nqindi. Umfana wami wasehosha ummese wagwaza indoda yami. Emva kokuthi banika namanqindi kucaca ukuthi ubaba phela mdala lo useyamgojela, uyamhlula libhuxongwane lomfana omncane. Lo mfana njalo ngicela ukuntshela akafiki ngisho naku-18, usano 15 kanje ukuthi useyolwa emathaveni. Ngigijime-ke manje ngiyogibela itaxi. Uvalo liyangishaya lungithi gidi. Inkinga ezothiwani-ke, into ezosolvwa kanjani-ke le ndaba mangabe kunje? Uyithini le ndaba? Ngicela ukukutshela-ke mangabe ngifika-ke ngifike esibhedlela. Jesu Maria ma, angizange ngayikholwa le ndaba. Esibhedlela bavelane bangitshela ukuthi umyeni wami ushiyile. Yeheni madoda, umyeni wami ushiyile. Hayibo, ngangayikholwa le ndaba ukuthi umuntu kade esuke la eyoyiphuzela usefika uyafa nje kanjalo ematshwaleni. Mengibuyela-ke endlini-ke sengiphathile-ke manje iy'ngubo zakhona, amatshala akhona, sengihlela kumantrasi, sengilindele umndeni ukuthi ufike ngoba sengibatshelile ngalesi gameko, sengibathintile. Ngiyakhala nomntanami kuthiwa uqeda ukugwaza umuntu wabaleka, akaziwa ukuthi ukuphi, ubalekela amaphoyisa, ucashile le khona, nami angimazi ukuthi ukuphi. Inhliziyo yami stressed ukuthi yo ingane yami ena-15 sizoboshwa kanjalo. If ayiboshwanga sizophila impilo yokubaleka ihamba ibhaca ey'khotheni ibalekela amaphoyisa. Hayike ngisahleli kanjalo-ke ematshalini, ufike umndeni, osisi bamkhonyana wami bafike. Mebefika bangihilizise kucaca ukuthi bazongishisa nalomkhukhu. Ngaphuma ngalahla amaragi phansi amatshalinyana, ngabaleka for impilo yami, ngibalekela ukuthi ngiphephe ngisinde. Ngicela ukukutshela yize sengibalekile bebengifuna phansi phezulu, bethi ayikho indoda yami ngayingcwaba la. Bafuna ukungithola bangibulale njengoba nami ngibulalise ingane yakubo. Sho ukuthi lento yokuthi kufe ingane yakubo ngayiplana nale ngane yami ukuze ngidle umuzi wakubo, ngoba phela sishadile in community of property. Impilo yami ngangiyiphila, sengiphila khona lapho ekucasheni ngibalekele umndeni wendoda ngoba ungifuna phansi phezulu. Yo siyagowa la ngaphandle sabafazi namadoda. Buzz SA to all social media platforms, iyo lalibone ney'tori ney'landelayo, siyanithanda kakhulu.